Sanibonani bafethu, imina ke lona uSandiso Malunga engidlala irole kaSempai Junior. Hayi bafethu namhlanje siniphathele ukusha. Ningakujwayela. Anikaze futhi nisibone sikwenza lokho. Namhlanje sihamba namantombazane. Sekungena sibona sinamantombazane. Anike ngiwa introduce eyodwa nje uqala executive writer engisizana nayo ngasekubhaleni. Siphumelele. Hayi sanibonani ke bafethu lona kusiphumelele uAphile intwazi yakamjoka. Okay mina bafethu ngidlala i-character kaAndiswa lana bafethu. Ngathembisa ukuthi sinzelele izinto ezimnandi zodwa kuphela. Yizo lezo sibonge. Ayike kube khona umunye wamantombazane. Hey lona ke bafana nani ingane lapha. Nilinge nibavimbe lamantombazane ngizomgenda owesibili ngingapholisa imaseko. Woza Elizabeth. Woza. Sanibonani ngimina uElizabeth Amanda Nqayiyana so please ke bafethu ngicela support kulento senzayo. Hayi ke kube khona omunye ke. Hayi yabona ke lo. Angeke ngisho ukuthi special ba kodwa special. Angeke ngimbize yena owami. Sanibonani bafethu mina ngu-Owami Amanda Dlamini etha i-character kaSindisi. Awubatshelanga ukuthi actor character kaba? Ubatsheli? Busisi bani? Kona lokho uyena ke kodwa lo. Mase kuba khona omunye bafethu umjida oqalayo iyoqala le video nani niyazi bafethu so cela bafethu ningamfakeli pressure sazofaka lokuthi kufakayo simphathele uSphe woza Sphe voice khuluma khula Sanibona. ya Sphe Sphe Dlamini acting role yokuba Zaman. Sempai Zamani. Hayi uyeke lo. Hayi ke mase kuba khona insila zami enijwayeleke vele. Ngiyadlala. Impintshi zami abangani bami nani niyabazi. Oqala ubafoke lo igazi lami. Umvele. Woza yellow pond. Sanibaphethu nafethu ngusiboniso vele wafethu wangwazi wafethu yethi role kuba Hlakanipho ke lo. Yena ufuna irevenge. Ayikhokheli irevenge. Nami ngishayiwe asathemba ukuthi ubonile. Ahluleke lapha. Kube khona omunye ke. Kube khona omunye. Hayi lethuna ke le. Hayi amabhoza ngasenqindeni asemshintshile nje ambolisa. Hey angachaza. Hayi angachaza ngizoyifaka enkingeni. Angeke ngimbize uqala ukhanyisano eniyamazi ke nani maphaphyos madoda. Sanibonani bafethu. Sanibonani bafethu igama lapho kayisansipho sophela i-actor role lokuba usiphelele. Yebo yeke usiphelele wethu. Yabona njengoba sibangaka nje bengekho suke singaphelele. Sasiphelele ngoba ekhona. Injalo nje. Ake mase kuba khona oyedwa. Omunye nje wokugcina. Khona abanye abangekho ke namhlanje asithemba ukuthi ku-episode leso ishaya kusasa mhlawumbe nizobabona. Angeke nginilethele. Ulethe okuhle. Madlebe. Sanibonani kakhulu kulesi ukuthi sibonga ethi role kuba usiyana. Ayike bafethu yiwo ke laba abantu engisizana nabo. Njengoba kuyimina direct right kuningi. Ayike yibo ke laba bafethu ke kodwa ke bengisacela la nike nisisize bafethu. Siyadinga support. Le episode hayibo le series entshe sifika nayo. Hey sanginingi kusa. Uningi kakhulu. Mina nje simcela kuwena nibuke, ni like, ni subscribe nje kuphela. Hayibo ring the bell. The bell. Notification bell. Yezwa ke mase khona amantombazane kuba nalumfu. Ayibonisa sina ngicomment guys. Hayi bafethu. Hayi yithi ke laba ke sicela isupport bafethu kunina. Hayi asifuni channel entsha siqhubeka kuyona le kusasalaziwa. Hayi ngiyazi bafethu kusasalaziwa maningi ama video ethu
khona amanye ama-short film, kube khona ngathi sesizoqala ukuba nama-series ngoba amantombazane ethu azethembisi ngathi aya-enjoya le nto ayenzayo. So bafethu, support nje kumina kuphela, siyabonga. Hayibo. Ame lo baba lo uhlala. Hey, nenda makufika kule ndawo nje kanti. Oh. Awuthi ngibuze kulabafana la. Emfethu siyazi yakhumbula ejimeni. Sami sempa izama novula nini yo. Emfethu nami ngikukhumbula ngempela amada. Oh, hawu nangu umkhaya. Akusho ukuthi sekuyena lo abafethu. Mato, ngishona umfaka emkhathini. Ngabe nakwazi kamthembu. Ah, mfethu siyakwazi kunomuntu oqala nje la ezansi. La ezansi. Khona. Hey! Ha. Bangishaya nje. Sesophaqa isikolo sami. Ayingeke. Ngizobamba lafana. Ngizobamba. Kumele ngithole nje uyivikela nami ke. Kumele ngithole ukuyini. Awula. 1 by 1 ngizobabamba. Makuthiwa. Bazongithola. Wathi ngishaya intaba-ke manje. Ubani lo mfana okhalayo lapha? Hayi. Endoda sithini? Bese ngibele ngaba la inkinga. Hayi baba, yini manje? Nyusa ivoice. Ngifuna ngamthembu. Sengibuza abanye abafana lapha bangibamba. Mani, ufuna ba kaMthembu? Yimini engihlala kaMthembu. Bengithunyiwe. Ubaba uMthembu baba wami lo. Ngoba ngabe ngakephi. Hayi ingala yini ndaba? Manje thunywa uhamba ngeenyawo. Ngiyathi nje ngibanjwe abafana. Bamfuqa isigqoko sami bathi sigqoke nophatha. Bephethe lawo bafana. Bengaphethe lutho. Lutho! Bebewuthu. Kodwa bakubamba. Bengaphethe lutho. Bengaphethe lutho. Bafana emfana ngisho kuthiwa bawu-10, bawu-15, bawu-100 bangaki. Akwazi ukuthi ubanje ukwenza abafana bangaphethe. Yazini? Wangilandela. Ngizokufundisa ama-self defense ambalwa. Ngilandela. Oh mina-ke bangibiza uJunior Mthembu mina. Igama lami uJunior kodwa for kuwena start calling me Senpai. Senpai Junior. Yazibotha umga hayi. Hey, Emma. Kanje. Inyawo straight is yeah, phambili. Sila. Ngizokufundisa esinye isport ethu karate. Yawazi karate? Oh yeah, ukarate ke sport esafika namaJapani. So ama-language amaningi ngizokutshela ngawo izinto isiJapani. Oh manje straight ngibuke. Athi kusanginingi okuzayo la. Mana, labafana abakushayeli bebenganani? Bazi. Khona oyedwa nje umfishane omnyama nje.
nobunye nobuso obubuhlungu wesidudlwane nje. Labafana bazamani la. Bozamani la engizohlangana khona naye. Ahlule lapha. Awukungenzele iMikin Sanchin Dutch. Yini-ke leyo? Stance. And bokhuluma shall make sure ukuthi ngiyakuzwa. Every time ngiyakuzwa. Mikin Sanchin Dutch. Stance. Oh. Ezini njengoba manje next time bengithi Mikin Sanchin Dutch. Wento kumele uyisho us. Bengathi yoy. Okay. Kama ithe lapho khona sozoshaya iSanchin Dutch. U1 lo, u2 lo, u3 lo, u4 lo. Yona Mikin Sanchin Dutch le. Mase seyonke sometime. Hey! Into kanjalo. Okay, so manje ke sizoshaya wena. Sekutshengisile. Don't forget. 1 la. Susunyawo la kule stance uza la. U1 lo. Okay. Yazini usoyenza kancane kancane step by step. Bengithi H kusuke ngithi 1. Ni 2. Some 3 yabo. And etc. Uzobambana. Okay. Asam. Bengithi H. Yabo. Lincikile. H lo. Ni. Some G. Go. Genze. Come on, back to his stance. H. Knee. H. Knee. Some. G. Go. Gear. Yeah. Hayi gear. Mele lonto umoya uphume eswini. Ukhiphe la ngesi4. Gear. Yeah. Uzoyibamba. So manje ke sokuzoba ngeke kusabo 1 2 3 4. Sekuzoba u1 nje. Hayi 1 2. uH sekuyilo. Uni K. Ebamba. H ni K. Oyenze. H 1. Ngithethe kuzoba u1 2. U1 2. H lo. Ijambo 2. Yazini 1 2 1 2 key every time key. Okay, Asam. Hey, awishay. Yazini manje konke same time. Mikin Sanchin Dutch. Hey, yeah, okay. So, sishaye. Ima stance. Fighting stance. Ileza. Pozora nomuntu manjalo. Yeah. Zobuma ume njoba nje. Awukatha ngamile njalo. Azima Asishintsha manje. manjalo. Every time izandla zakho zibe la, so jimisa le ndawo. Every time le ndawo kumele ijime. Nakho right impela. Lana khona. Nakho. Wenzani? Ngiyalibona inyalo uza kumina. Fula ngikafiki. Oh. Sashikisa manje. Mina ngiyenza. Asiyeke. Okay. Sila. Oh, Sanchin Dutch. La, mala. Okay, njoba manjalo. Thamba isandla baba. Tozoyenza. Ukubala kwami ukushaya kwakho iphantsi. Ich. Ni. Sam. G. Go. Ruk. Sich. Hach. Ku. Chu. Okay. Ich. Ni. Sam.
G, Gu, Ruk, Sich, Haj, Gu, Chu. Okay. Buyela la. Phansi ugcine ngayiyona ebala. So, ekuqaleni buyishaya la. Manje ke iza la. La. Every time ila ephansi. H, Ni, Sam, G, Go, Rock, Sich, Haj, Gu, Ju, H, Ni, Sam, G, Go, Rock, Sich, Haj, Gu, Ju. Okay. Manje ikhomba. Yabo? As in 1, 2. Yabo? Igedani, shudani, judani. Umlenze, isisu, ubuso. Sam. Come on. Sukhathele, come on. Okay, asikushintshe lokho. Aweza amakhekhe. Kick. Sign copy Dutch. Sila. Come in, sir. Heja. Then, njengoba la, yabo, olulodwa straight phambili, olosibili nazo ke. Okay, manje ozokwenza uzoshaya imayigeri ikhikhe eswini. So bengithi H, Ni, Sam, G. Yezoba njalo ke. And every time uyashaya unyawo ubuyisela la. Uyashaya liyabuya. Thwala izandla ke face cover. Hayi ukuthi izandla zibe la. Angisho ukuthi ithwale little la. So each shaya. Oh it's uvula kancane yabo. Ezini uyahlika. Uyahlika kodwa ungethi now straight uzuye phansi. Yenza. Hlika. Oh, skin. Oh. Qhubeka. H, Ni, Sam, G, Go, Rock, Sage, Haj, Ku, Chu. Every time you bosha ukiki. Every time bosha ukiki, awushayi kanje. So phuke imini kanje. Kiki ushanga le ndawo. So phuke imini every time. Yabo? Khona nenye into ke bofuna ukuqeda into fast, kodwa ingozi ke leyo. Fighting position. Yabo? Ungaviki, ima straight. Bengizoma kule stance lesi. Into yokuqala kinki. Masen fast. Ngapho hayi le ndawo bucayi kakhulu. Ngamqeda umuntu semthani. Amasende. Kinker and uyabazi nawe ke laba bathanda ukuqala uchuku. Bavele bayimele kanje bami. Yabona nje avele wonke amasende lapha. Ukuthi nje wena fast buya inyawo. Fast. So practice. H, shaya. Ni, Sam, G, Go, Rock, Sage, Haj, Ku, Ju. Nakho ke lezo zinto ke izinto ekumele hlale uyipractice. Ukusubuvo nyaweni. Hayi baba. Into ekumele uyipractice ke lezo every time. Kusasa ubuye la ngo7 kumina. Hamba ubheka abafana bathatha izicathulo zakho ubalethe la kumina. Kamthembu. Ikambe khuleka soya kaMthembu. So ekhaya njalo. Nami. Hamba ubheka abafana balethe la manje. Ngibaze lapha. Babheke. Angiyazi le ndawo ngifika. Abafuna ubhaqa bakho. Abafuna? Awubabheke ke fast.
Uzobuya sengishintshile futhi nami. Hurry up slowly. Point of correction. Hurry up. Ungangicorrect. Os. Ay. Bafani. Hayi, sakuningi kumele sikufundise. Hayi, sizofundisa kodwa. Hayibo, ebafethu. Nimbonile wafana lo kade bebishaya lapho. Sawushaya ingane emntala kangaka. Ngimbonile oh. Hayi bafethu akusantela seningayisho. Hayibo, yini useyamfuna yini? Ngisongo kenjalo mina ngithe akusantela. Ungachazi. Ngicazelayo. Ayifika nje umfana wabantu. Yashaya ingane alani. Ujaye. Ngathi abafana abacashile afana. Hey, saka mangifihlela phaka bami. Hayi kodwa kungcono ngoba sengimatholile. Kodwa isigqoko sami awusithu. Hey, kodwa ngizobaba. Hey, uma ngiyimusha le nto mina ngitshela intombi manje. Ngawuhlala ngibhorekile. Hayi. Kodwa iqhamuka. Sakubona. Abafethu angizile kambi abafethu iqala usise lo. Kandawo. Ngiyangicela sisiwami. Cela ukhuluma naye eceleni. Awuzi. Awundawo wena ungalokho ukhophoza awusineke. Yini? Hayibo kahle Ungachazi. kahle. Hawufike nani ngiyazi. Awu manje Duthi. wena uma ufuna khulumela lapha sindawo. Ngicela ucela ukuthi Hayi yini yathi lento? Yini vele? Yini? Khulumelana naye. Zini. Kahle. Shayi. Yamazi? ngingakho ngizocela yena ukuthi sazane kancane. Hawu kahle. Awudrama yena. Hayibo. Hayibo. Sisha ngiyakhoza mina. Ngiyakhoza. Hayibo. Mina Andres sasa. Bakhuzana. Hayibo. Cela Ngithi ngicela mina hayibo. Mina ngithi hayibo. Hayibo. Kahle. Hayibo. Hayibo. Lapha. Mabuka igama lakho. Sandisi. Sindisi. Okay. Mina mfethu nguNhlaka mfethu. Akwamagubane yabo. Mfethu nje inhliziyo yakho lento ngicelayo. Ukuthi ngiyakuthanda manje ngithanda futhi ngibithu. Ngavuma. Serious. Yabona ukuthi ngizona manje. Papa yes. Hayibo naye ke manje ovuma ngempela ke naye kusindiswa kanti sishabu ngalona ingeke nje mina Ngeke uzoloku umhafa uzophinde phuthe lodwa. Ngeke. ulokane uvume kanjani uvume Hayi ngeke nakho hayi. uvumela yini Ngisibona abazali bami. yini oyibone lapha yini oyibonile Nihlanganaphi? Phela mina ngithanda ngalibonanga. utondo Ngiyanisela abazali bami nikahleni. Ngibana umazi ngisho ukuthi Akunandaba ke ngicale ngiyekani ke. wema Sambeni futhi. hayi yabo ngiyazi ngempela kukhona ulabe first but lo awona Akunandaba ke okay. awona Don't hayi change. nje awona Ngisibona abazali bami. awona nje wona Wena nje uzamani. Abi, mani uyashaya ndoda.
Uyashaya ndoda. Sithini? Qhamuka sisithuhleleza ngathi senkosibhana siphelele nje ungibingeleli nangu. Abe yakoloza insizwa. Unamandla ndoda. Umbuzo wami uzophendula noma cha? Yazini ke ngoba ngathi ngijima karate. Nawe uyayijimela. Cabanga ukuthi lento lena asiyixazulule kahle. Menithume nqindi ithi unqindi. Injalo nje mfana kithi. Hayi ke ungitshele masoredi. Ngihlale ngiready mina. Shintshweni ke mfana. Oh! Mana, tole liqine kanje. Hayi, Cabangani ngicela ukubhayela kumina. kathi ngangikwazi ukujimisa. Hey. Le njalena. Ay. Ay, bengidlala. Hey, madoda. Ay, ngeke uzongishaya umfana. Hey. Hayibo. Bengicanga ukuthi ngijime ngokwanele nje uzamani sengamshaya. Lo mfana umuntu angazi ayofuna irevenge. Kodwa ungathola ukuthi yena ujima okunye kunami. La ngasothi umpethe. Hey. And futhi ngenzeka ukuthi bangamshaya abantu abajinisa uzamani. Bekwazi ukushaya mina. Idolo lalo muntu manje ngathi bengiyigangaza etsimbini yo. Inkosi yami. Hayi sengibonile la. Sengesola nokuthi ngiyele. Kancane ukuthi wangithathela intombi nje sengifuna ukumshaya kanje. Hayi ngeke ayangidlula. Yize nje ayithathile intombi yami but it's fine. Inkosi yami. Azongijayela umfana yebo. Eyodwa ngikhombisile man. Hey. Sayothoka umfana. Mina kuye la ngilungisela isithuhlelezi ngithola kahle. Sayendlile hey. Hey, umuntu azakhathali. Hayi bafana basavela ngephuzu. Uzahlaba inyoni indlela ukuthi ukuhamba kuyona ke. Ngenza mhlawumbe bavele. Soxolisa mfethu ngizomnika. Ngoliselani. Soxolisa mfethu. Nakumuntu nenzani? Sakhumbula sokwenzani. Bana baba. Yeni, angifuna ukulwa nje bafana. Hayi kanti umuntu umkhaka. Angifuna ukulwa nje bafana. Hayi wewe. Hayi phela into le. Ngisaqhubeka into yini? Hawu zama bafana baba. Ngiyafuna nje senze nayo. Amphinda times 2. Sawucela ngentombazane sifundise. Uyayazi hayibo indaba Hayi Shen, into engibone lapha. uboneni Kubantu mfana wakho lo wasonda ngiqomenza kanti. Nhlaka Ha, ushayiwe. Waphindela laba bafana. Nhlakana kwenzakala
baba. Cani ngisiza. Cani ngisiza. Cani ngisiza. Sikhuzile oh. Cani ngisiza. Ha baba cani ngisiza. Ungachazi.